Lona nguSiyabonga Gumede wakwaMashu ungumdwebi owathola ukuhlukunyezwa ngenkathi esePhoenix. Wazithola ehlaselwa abantu ababehlomile bamkhipha emotweni yakhe abagcina beyishisa imoto. Lo mdwebi oneminyaka engu-39 usebenzisa ithalente lakhe ukukhombisa ukubaluleka kokuhlanganiswa kwezinhlanga ezahlukene. Usedwebe izithombe zabantu abahlonishwa kakhulu emhlabeni ngeqhaza abalibamba ekubuyisaneni, okunguNelson Mandela kanye noMahatma Gandhi engadini yoxolo ePhoenix. uGumede uthi lokhu kuwuphawu loxolo nobumbano. Enye yezinto ezizenzayo le yokuthi sihlanganyele nawo umphakathi wamaNdiya ngoba kusuona wonke amaNdiya asenze okubi. Akhona asitshengisa ukuthi ayaxola, atshengisa ukuthi lokho akwenza awakuthanda, awahambisani nakho. So abantu abanjengalabo ngiye ngithanda ukuthi ngisebenzisane nabo. ePhoenix Ubuntu Forum ithi kuseyibanga elide elizohanjwa ngaphambi kokuthi isimo sibuyele kwesejwayelekile. Using this occasion today to bring people together to look at our 1 years of work, but how we can reinforce social cohesion. Le Nhlangano ibuye ibe nohlelo lokuthuthukisa imiphakathi okukhona kulo ukutshalwa ngobuchwepheshe etendeni elakhiwe kanye nezemidlalo kuzohlomula abantu basezindaweni ezakhele le ndawo okukhona kuzo ikwamashu kanye nasemawoti. You don't need to be racial, non-racial or like discriminative to others because we all are one. Bengiyathi mina ngengikwazi ukusebenza la ngabe ngithola lapha emadlana ukuthi ngikwazi ukuthi nginakele umndeni wami nezidingo zami ngidinga kanjani yonke le nto. Kwaba isihluku esikhulu lesisenzeka. Saphatheka kabi sonke sazi sabona mhlawumbe ngeke kube khona ukubambisana nomdabo waseNdiya. Inhlangano ePhoenix Ubuntu Forum ithi maduzane izothula uhlelo lokuhlanganiswa kwezinhlanga ezahlukene ezikolweni ezinemphakathi eyahlukumezeka. Ntulikazi, SABC News, ePhoenix.